Usiphe Mkhize lapha eCaluza ngicela ukubuza kuyenzeka uthole i-prostate cancer in your early 30s noma isifo esiphatha amadoda asethe ukukhula ngathi uyibekile leminyaka. No, kuyenzeka bamaphisa ngoba another thing engimele uyibuke umuntu obhemayo at risk of noma ngawumuphi umdlavuza. So lapho ke angibheke ebulili, you know, in terms of ukuthi bubone bonke ubulili ngiyafaka under this. Uma ubhema uyi-heavy smoker, especially if ubheme for more than 10 years, then uba senkingeni. Tobacco is a problem. It's a drive of cancer, tobacco. And one of izinto ke prostate cancer iyona ke le tobacco. Ukuthi bamaphisa umuntu wesilisa uma umhlakaza zimbili izinto ngicabanga ukuthi ehamba phambili. Umuntu wesilisa usurvivor and uthrive nge-ego aphinde futhi athrive nge-self-esteem. Okay. So zonke lezi zinto ezenzakala enkonzweni nasekamereni, because even ushukela uma ukhuluma ushukela, even ushukela uyaba nomthelela enkonzweni nasekamereni, i-high yaba nomthelela amafutha, i-diet kuningi okwenzakalayo. So i-ego yomuntu wesilisa iyi-problem because once washayeka i-ego washayeka i-self-esteem kuba nzima even ukuthi usukume. It's not only ukuthi abafuni, you know, ukuphumela obala. It's the stigma behind it. Imagine bamaphisa uyashesha ukufika kuvuthondaba umuntu othandana naye ukubiza ngeqhude. You know, psychology yomuntu wesilisa bamaphisa ihluke kakhulu kunomuntu wesifazane and ithinteka kalula because umuntu wesilisa akakhala uyagodla. So i-message yami today asiyiqede lento yokuthi abantu besilisa bakhala. Asiyiqede lento yokuthi abantu besilisa bafela ngaphakathi. Indoda iyabhodla, inyembezi zendoda ukubhodla. So uma unenkinga isukumele inkinga yakho. Kubaleke ngathi sihlale sizazi sabantu besilisa. Kubaleke kakhulu bamaphisa ngoba lezi zifo lezi ayiqali nje mawusukhulile kuphela. Ziqala kwiminyaka ka-18. From the age of 18 ziyaqala le inkinga. Inkinga ukuthi ke ucwaningo sengilwenzile majority of abantu bapresenta around the age of 37. So i-message ithi the earlier usukuma the better the outcome. And the better for mina as udokotela ukuthi ngikwazi inkinga, you know, ukuyibuyisela emumva ngoba mase uhambe kakhulu umonakalo kuba khona a lot of problems basizama ukwelapha sizama ukuhlehlisa inkinga. So that would be a message engathi ngingayibeka bamaphisa ukusukuma early.